Ye thina siyathaba kakhulu. Ibizo lesibongo? Soneni Nyathi. Lingatsho ngomsebenzi wenu wokucomba izindlu. Umsebenzi lo umsebenzi esiwuthakazelelayo, sasiwenza noma My Beautiful ingakafiki, sasizenzela ngaso sonke isikhathi. Ma siphuma emasimini, siyabuthelela izinhlabathi zethu, sigudule, sicombe izindlu zethu. Siyabe sicombela ukuthi izulu liyabuya ligezise. So into esiyenza yonke iminyaka, every year siyakwenza lokhu. Kunjengemidlalo, kuyasiqeda isizungu ngoba siyabe sesiphumule emasimini, singaselanto enye esiyenzayo. So siyakuthanda kakhulu, siyakuthabela njalo. Khathesi nxa sesizwa kuthiwa kule bhuku elikhuluma ngosiko lwethu, ukucomba ngobuciko, ukucomba lokhu tshengisa into esizaqhubeka isala ezizukulwaneni zethu, asoziphelele yithi, ngoba lathi kunje sakuthatha kubogogo, ogogo betshiyela omama, omama befundisa lathi, athesi lathi sesikwenza. Siyabonga kakhulu uhlelo lolu.